Okay-ke so wena nje uthi umuntu ongamazi enahlangana naye wakucela ithombe nawe wamnikeza. Yena into eshoyo le. Indlela asuke nayo akhuluma ngayo kumina yangenza ukuthi nami ngibona indlela akhuluma ngabe ethi eshuthi unento encane uma ungafuni ungisendele ithombe yabo. Shuthi wena wonke umuntu uma efike kuwena ethi shuthi unento encane, shuthi uzovela umsendele nje isithombe sakho just to prove ukuthi awunanto encane. Hayi kwaba yiphutha phela sengalibona iphutha lami ngangize ngafola ababheki la TV ukuthi sikwazi simele into yami nayo siyilungise yabo. Siyilungise. Yebo. Yazi siswami la lo muntu namuntu oqala engaqala ngayo ukuthanda. Uyangixaka manje mayise enza kanje because lento kushuthi kusobala ukuthi shuthi vele bonke abangani bakhe mebekhuluma nabo athi hayi shuthi into encane shuthi okay uyashutha yena asene. Akacabanganga ukuthi okay umuntu wami ngoba uyasisintela namafoni. Akacabanga ukuthi mengiyithola lento ngizophatha kanjani mina. Akacabanganga shuthi nalokho. Ngiyanibingelela lonke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi iLove Back. Igama lami nguStufuza la ngamandla ezulu. So sinesivakashi-ke namhlanje nakanjani ikhona le ntokazi noma ngathi ke okay ngeke ngize ngazi ukuthi ubani amlandeli because sekuyenzeka phela manje sivakashele umuntu efuna ukubuyisana nomuntu wakhe onobulili obufana nowakhe kodwa ke asazi mhlawumbe intombi mhlawumbe insizwa uyena ozitshela yonke into okwethu ukuthi sithule silalele sizwe ukuthi ingabi kuhamba kanjani? Sabona kunjani? Yebo njani? Ngiyaphila wena? Ngiyaphila. Ngi-right nami. Ngicela kwazi igama lakho nesibongo negama lendawo la usuka khona. Igama nguSiphiwe, Sibongo ngwamkhize. Ngokusuka ngisuka endaweni ethize emaphepheteni. Okay. Niphephetani lapha? Hayi kuthiwa emaphepheteni. Wakhula kusho kanjalo. Ngeke ngibe nolwazi oluningi. Mina into engithandayo ile kuthiwa noma kuthiwa unenkinga engakanani noma kuthiwa isimasimanzonzo ungakhohlwa izaza. So ngiyazi nawe ukuthi ucuphile. Just in case umuntu wakho manje afuna ukubonana nawe uze kanjani nami ukuthi ngifaka amakhathakhatha yabo. So ke niyahlangana naye umuntu wakho wakudala kumuphi unyaka? Nihlanganele endaweni ekanjani? Sahlangana esikoleni naye umuntu wami. Okay, high school. Yeah, high school. Okay. Yeah, mesihlangana kube ukuthi hayi umuntu nje o-right, sixhumane kube right. Okay. Into edathi ngibiza aba-Black Life ukuthi enyangeni ezimbilini ezidlula umuntu wami sengibona ngathi akekho right ngami yabo. Okay. Manje ngifisa ukwazi ukuthi ngabe inkinga yini ukuze ngikwazi ukulungisa lelo phutha lelo. Oh, naxabana? Yebo bakho nje ukuxabana okuncane. Ukususwa yini? Kwenza njani? Ngingenalo ulwazi bengicela mhlawumbe ukuthi angichazele ukuthi inkinga imaphi yabo ukuze mina ngikhulume ngento engiyaziyo. Mana ke the time kade kuphela udlelo uyena wathi ayiqedwe i-relationship. Yebo. Isizathu akashongo nje okay nanokuncane ke. Abanga nesizathu ngoba ngisho inkundleni zokuxhumana uyayithulela nje uyayibuka. Okay. Oh. Mhlambe umuntu kanjani? Unenhliziyo encane. Udinwa manje. Yena umuntu onolaka sometimes kodwa ngoba sengimjwayele nginako umunderstand. Manje wena ubuyele emuva nje ubuyise ingqondo uyibuyisele emuva ucabanga mhlambe i-conversation yenu yokugcina ukuthi wathini wrong noma wenzani wrong phela siyawenza amaphutha singanaki kodwa uthi mase uhleli phansi ucabanga ubona ukuthi shuthi mengiqondelene nomuntu ongakwazi ukukhuluma mayephatheke kabuhlungu uqala phansi ubuyisa ingqondo ubuyele emuva ukuthi konje yini ebhlungu mhlambe engayisho noma sasikade sikhuluma ngani wena uke watholani mawubuyele emuva nje ubuyisa ingqondo ukuthi ingabe ngamona ngani nje ukuthi awazi ukuthi kwenzakalani. Mengithi ngibuyisela umqondo emumva ngingasho ngithi yena ukusho kwakhe uthi kunento ayibone efonini yami engimfihlela yona. Oh okay. Manje leyo nto leyo unenye intombi? Hayi anginayo intombi. Uthandana naye kuphela? Yebo ngithandana naye. Mhlambe ke akhona yini ama-ex akho osakhuluma nawo namanje? Hayi awekho ama-ex ngisakhuluma nawo njengamanje abangani nje abafowethu kanjalo. Okay. Sike sazama ukuxhumana naye samthola uvumile ukuza ukhona kodwa akazi ukuthi ubizwa wena akazi lutho nje wazi ukuthi uya kwa Black Life TV kwi-show ethi Love Back akazi ukuthi wena ubhalile. Yes, so ngicela ube nesineke emakhulumisana naye njengoba uchaza nje ukuthi umuntu onolaka angasibhuli la and ngiyagodola mina kuyabanda angeke ngizwazi ukuvika indungu ngibe ngivika namakhaza yabo. So ube nesineke nje sikhuluma naye xoxisane mhlawumbe kuzohlangana mhlawumbe ngeke kuhlangana angazi kodwa ngokumazi kwakho
uzamkhulumisana naye thi ngimlande. Hayi ngiyabonga. Mbukeli la kanjani-ke i-Black Life Pharmacy isasekhona. If ufuna ukuxhumana nathi ungasithola ku-062 219 7748. Nanoma iyiphi i-product othi uyayidinga uzoyithola. Abasekudeni siyaposa. Abaseduze neTheku ungafika ku-93 Queen Street. Nakanjani-ke uzosithola siqondene nje nesitolo esithengisa izingubo zaseNdiya. Kuthiwa i-Bollywood. Uzobona nje uBlack Life uney'tikha nje enkulu ebhaliwe ukuthi Black Life ku-passage eliqondene ungakafika F&B qondene no-Pep. Yes, uqondene no-Pep ongazi ukuthi uya-renovate akusamboziwe nje ngamasakanyana. Phesheya umgwaqo nakanjani uzosithola. Mekuwukuthi-ke sikhona isifo osafara ngaphansi kwaso kodwa asikaze size sitshengise ukuthi sinayo i-product engakusiza. Fona ubuzo ucheck ukuthi ngabe uzokhona yini ukusizakala. Mewukuthi asinalo usizo sizophuma sifune sizithole yonke indawo la singathi siye khona ukwenzela ukuthi bonke ababukeli noma ke ngingathi abalandeli beBlack Life TV basizakala because inhloso vele ukuthi sinisize. 062 219 7748. Ngiyacela silandeleni. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo i-Black Life TV uhlelo esibiza ngokuthi i-Love Back. So-ke udadewethu ngala uvumile usasijoyile and ngiyathemba kakhulu ukuthi kungenzeka avume ukuthi uqu uphinde hlangane futhi kodwa-ke angazi. Sike sibuka izinto zizenzakalela zona. Sabona kanjani? Yaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngicela wazi igama lesibongo negama lendawo la usokhona. Igama ngumanje Sibongo Ngamtshali ngisuke endaweni ebizwa ngokuthi Selindelani. Uhlaba ngani? Kuphi nelindelani? Ilindelani Intuzo makaBhi. Oh, okay. Uyamazi ubhuti enhle naye? Hayi ngiyamazi. Umazela kuphi? Yabo nje isimali sakho siyachaza ukuthi Hayi ubhuti ngiyamazi, ubhuti engangithandana naye. Dala. Naqhathwa yini? Ubhuti saqhathwa nje ukuthi efonini yakhe ngabona ukuthi yena usendelana nomunye umuntu wesilisa ubulili bangaphambili. Ithombe. Ba-exchangelana. Umuntu osisa mhlambe abazana kanjani naye? Hayi angaze ngize ngimbuze ngayo ngoba ngavele ngabona ukuthi okay shuthi la cause ngavele ngacacelwa kahle kahle ukuthi okay ngoba kusendelana izithombe la ayikho into engalokhana ngiyibuza shuthi vele lento into obvious ukuthi okay abantu laba bayayithandanela. Ngathi hayi mina ngeke ngize ngikwazi ukuthi ngingashare indoda okungcono ayimthathe. Uke mhlambe wayintshontsha inamba kaMlisa lo ayimsendela ubulili bakhe. Mhlambe wazamkhulumisana naye umbuzo ukuthi hayibo kwenzakalani kanti la kwenzenjani hayi lutho. Akwazi lutho. Akwazi uqale nangokumbuza nobhuti ukuthi kwenzakani phakathi kwenu. Angaze ngixaka ngoba vele into engayibona yangenzanga neliseke ukuthi okay. Shuthi vele uqhubekela kanje. Samuzwa igama lokuhlala lithi i-Love Back yini nje efika emqondweni wakho ubiziwe unanga ubhuti kubizini. Ngicabanga ukuthi kwenzakalani? Angazi ukuthi uzothiwani. Okay, ngicela umlalele ke umneze isikhathi sakho umuze ukuthi hayibo nakho uzozivela izinto eziningi umoya. Ngicela umneze isikhathi sakho umuze ukuthi ubizeleni. Okay. Ngiyabonga. Ngiyacela ukukhulumisana naye. So Njani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Into ekubizele wona namhlanje la ukuthi ngifuna ucaciseleke into eyenzakalayo yabo. Ngoba ngiyazi mhlawumbe khona ukusula mhlawumbe ukuthi imbaqambile yabo. Kana ngikho njalo yabo. Lezi thombo wayibona mina ngathatha ngokuthi umngane wami lomjisa lo ngikhuluma naye. Lo amsendela ithombe zakho? Yebo. Ngathatha ukuthi umngane. Umngane wakho? Kanjani? Sahlangana nje eThekwini ngigibela, sahlangana, sazwana. Wacela inamba yami, nami ukukhuluma naye ngimnikeze inamba yami. Ngoba umjisa nami ngumjisa, ngimnikeze inamba yami. Ngithatha inamba yami. Wathi kuyisonto nje ngiyihlalele wangifonela, yabo. Wathi cela bandla sisukuchila naye kube khona into encane esishayo yabo. Nami ngokukhulu nami ungane naye ngivele ngimtshela ukuthi hayi bethu ngeke ngikwazi nami kunendlela emele ngibe ngiyithathe namajitha ami yabo. Okay, mekunjalo into eyenzekalayo ke lo mjitha lo athini athi ngisacela bandla ngimsendele izithombe yabo
Iy'thombe zakho. Yebo. Okay. Ngimbuza ukuthi iy'thombe enjani ngoba manje ngisemanzini yabo ngiyageza ngeke ngikwazi ukuthinta ifoni yabo. Wathina ocela ngimsendele isithombe sami sangaphambili. Yabo. Futhi ngabe mina-ke ngishutha nami ngishutha ngokuthi vele hayi umjitha yabo. Ngishuthe nami ukuthi umjitha ngimsendele iy'thombe. Okay. Ya okay. Mhlawumbe kuphela amasontwana asisaxhumani naye umjitha ukuthini ngokuthi mina idatha angisenalo efonini yami yabo. Alright. Kanti njengoba ngisaxhuma nje nasesende nezithombe zangemumva izinqe into kanjalo yabo. Okay. Since ngicabanga sikona ke lokho mhlawumbe wakubona wabona ukuthi manje mina mhlawumbe ngigay yabo. Okay ke so wena nje uthi umuntu ongamazi enahlangana naye wakucela ithombe nawe wamnikeza. Yena into eshoyo le. Indlela asuke nayo akhuluma ngayo kumina yangenza ukuthi nami ngibona indlela akhuluma ngama ngabe ethi eshuthi unento encane uma ungafuni usendele ithombe yabo. Shuthi wena wonke umuntu uma efike kuwena ethi ashuthi unento encane shuthi uzovela umsendele nje isithombe sakho just to prove ukuthi awunanto encane. Hayi kwaba yiphutha phela sengalibona iphutha lami ngangize ngafola ababheki la TV ukuthi sikwazi usimele into yami nayo siyilungise yabo. Siyilungise. Yebo. Yazi siswami la lo muntu namuntu oqala engaqala ngayithanda. Uyangixaka manje mayise enza kanje because lento kushuthi kusobala ukuthi shuthi vele bonke abangani bakhe mebekhuluma nabo athi hayi shuthi into encane shuthi okay uyashutha yena asene. Akacabanganga ukuthi okay umuntu wami ngoba uyasisintela namafoni. Akacabanga ukuthi mengiyithola lento ngizophatha kanjani mina. Akacabanganga shuthi nalokho. Kodwa mina bengizokucela kuwena ngoba uyangazi ukuthi ngumuntu kanjani uma ucabanga nawe ngokwakho uma ucabanga ngabe mhlawumbe mina ngigay sesiphile nawe isikhathi esingaka. Cha kodwa ukusendela nawe okay ngiyakwazi ukuthi okay awukho okay lokho ngiyakwazi kodwa into engayibona efonini yakho yangenza ngibone ukuthi okay I know man lo muntu lo akayena lo muntu engitshela ukuthi uyena ngenxa into engayibona efonini yakho. Hayi mina bengicela kuwena yazi akukho nzima kakhulu. Bengicela nje ukuthi silungise emaphutheni engawenza mina ukuthi into yami nawe ibe ilunga njengasekuqaleni. Manje sizokwenza kanjani ke lokho ukuthi leli phutha lelo lenzile wena selilungisa. Hayi phela ku easy aku easy nje akukho nzima kakhulu ukuthi nje ngiyangithembeke kuwena yabo. Ya umuntu eyenzakala kumina ngikwazi ukuthi ukuchazela. Uba ngakuchazela sekuqaleni lento le ngabe asikho lesikhona manje. Ngempela ngaba sikho la sikhona manje kube wena wabaneqiniso kumina kwasekuqaleni ungitshene wasuqinisa okay khona into eyenzakalayo eyenzeka kanje. Mina ukukuthanda ngisakuthanda futhi nami anginankinga nokuthi ukubuyelana nawe ngoba vele ngisakuthanda. Into yasuke yangicika nami ngangiphatha kabuhlungu ukuthi ngangicabanga ukuthi okay shuthi mina ngishare indoda nenye indoda phela. So uyamnikeza le ithuba futhi. Yebo ngiyamnikeza. Yazi ukuthi ukudaleka kwethu akufani. Omunye umuntu uma ethola izinto ezingazomphatha kahle ukathula phela ngaphakathi. Indlela asuke edalwe ngayo sikwazi ukushintsha lokho. Kodwa njengoba ukuyi-relationship ngiyacela bandla uzame ukuthi into nento oyibonayo uzame ukukhulumisana nomuntu wakho ukuze angeke yabo the some kanti fela ungitshelile mina wathi akazi ngempela ukuthi yini yenza ukuthi nihlukane ngoba akwazi uzimtshele lutho wathula and ngiyakuzwa mawuchaza manje kodwa ngesimanga sokuthi awuthandani wedwa uzobe usuthandana naye njengoba umnikeza nje ithuba elinye ngiyacela into nento ongayi-understand mbuze ukuze nizohlele ni-right nikhulumisane ngento noba uthu nibe nezivumelwano zenu ezithini. Okay sisami. Ngiyabonga. So-ke uzizwa kanjani mayethi uyakunikeza elinye ithuba futhi? Ungaphinde kusendele omunye umuntu wesilisa ubulili bakho. Noma kuthiwa umuntu wesifazane nje ubulili bakho nje ucela ubugcine wena kube ukuthi nazana noba uthi uphela. Hayi uthi usendele omunye umuntu. Noma kuthiwa umuntu uyakugcona uthi buncane kangakanani fine kube ukwazi kwakhe lokho noma kuthiwa akazaza kubona kulungile. Ungalokhu ufuna ukuprove ukuthi ayikho into ayishoyo. Ngiyacela. Njengoba bethi uyangixolela ngisacela ukubona ukuthi uyangixolela nangenzeni ngoba mhlawumbe enzela nina njengoba niyikholela ecini kwami yabo ngoba mhlawumbe usengathi ukuthi uyangixolela nje sisihamba le ndleleni umuntu akuphinde futhi uvuke lokho yabo mana ufuna ukubona kanjani? Hayi ngisathi yakho ukuze ngibone ukuthi umama usengangimini. Okay haki ngingayivumela kodwa okunye cha hayi phambi kwami. Hayi nje njengomama. Okay it's fine ngicela i5. Hayi phela isikhathi eside. Hawu ngikhona la. Hawu.
Ngikhona. Kodwa ke ngiyakubongela. Akwandele ba ukuphinde uthole i-second chance. Kodwa ngiyacela umphathe kahleke. Hayi, ngisaphinde ngilenze iphutha elifana naleli. Ngiyabonga. Hlabangani, ngiyabonga kakhulu ukuthi usinike isikhathi sakho. Ngiyabonga nje ukuthi usilalele sifisa ukuthini wena, ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga mina. Buka lapha ekhaya, meko ukuthi ufela ngaphakathi. Ngiyawuze usizakale. Basho abantu abadala bathi ingane engakhali ifela kwiprema. Okay, ifela embelekweni. Kodwa meko ukuthi awusho ukuthi yini le enzima emoyeni wakho nomphefumulweni wakho. Mewuthi uyathula, angeke size sibhule ukuthi yini esenhlizweni yakho. Khuluma, uchaze ukuthi angikho right. Ngifa ngokuthi nokuthi. Leyo kuzigquma, ulokhu uthula, uzothola kanjani usizo? Akekho umuntu ozokubhula ukuthi wena ufuna usizo. So-ke ucula uhlangene futhi ba-happy, ba-right. So-ke sizobabhukhela i-picnic. Bahambe bahlala bo-2, bazama ukuthi bahlanganise futhi ingxoxo zabo zothando. Nakanjani nawe mekuthi ukhona lo muntu osenhlizweni yakho, osafisa ukuthi yes ngingathandana nosibani thizeni, kodwa yabo inhliziyo yami mina ilaphaya. Khuluma, musukuvala khuluma isho. So ngamani uhlule kuzamile kodwa isho ukuthi awukho right, udinga ukuthi nokuthi ngenzeka ukuthi uzangakuthela futhi. Ngiyacela singakhohlwa subscribe, like, share, mina ngiyithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.